esibhedlela iKing Dinuzulu Hospital. Abasebenzi bedlamlenze lenyamaza udlamlenze masikhuluma ngomdlamlenze ke sikhuluma ngoKhuzani onethenda la esibhedlela. Njengamanje abasebenzi bakhe laba abangaphathekile kahle ngendlela uKhuzani abaphethe ngayo ngokomsebenzi. Sithe-ke asithathe inxexheba ukuthi size la esibhedlela sizobalekelela njengoba nibabona nje baxoshwe bonke more than 60 cleaners abaxoshiwe la esibhedlela. Laba abantu bano 10 years, laba abantu bano 7 years besebenza kulesi sibhedlela eyinkampanini ezihlukene. Njengamanje makufika idlamlenze njengoba nibona ikipa ibhaliwe la ukuthi idlamlenze Group and Production. Kusho lokho ukuthi ke sila ngoba uKhuzani la ekhona siyazama ukuxhumana noKhuzani ngoba laba bantu alokho babekile bezimeneja baya avoida ukuthi sixhumane naye uKhuzani la ekhona. Khuzani la ukhona, please awufonele uBishop uNgcobo 071 978 4717. Sixoxe lento ngoba la ngaphakathi njengamanje abasebenzi bayaqhaphazeka. Abasebenzi abanazo izinsiza zokusebenza. Abasebenzi njengamanje ufike wabaqasha bephuma kwenye inkampani. Now on the way uyaqasha manje abanye abantu abasha nihlangene nekhansela lendawo luba likamalalo Umkhize niyaqasha manje niqasha abantu abasha nizokhipha abantu abadala sebehlalile khona abantu laba ngeke besaqasheka ngisho noma ngabe kuthiwa bangaqala ngoba impilo yabo yonke bayichithe la esibhedlela. iCovid bebe la esibhedlela baze bajova bejovela iCovid, abanye bafa befa ngesikhathi seCovid, abanye begula ngesikhathi seCovid. Now ke kalula kanjalo sebephelelwe umsebenzi abantu banezingane bayondla banezikweletu. And now laba bantu njengamanje bayithola bengenawo umsebenzi. Sizosho ukuthi le mpi ke ayizuphela la Khuzani. Uma wena uhlezi la uhlezi khona and siyayizwa relationship yakho no MEC lo wase KZN uNomagugu ukuthi nine relationship eqhubekayo nina noNomagugu. Leyo relationship ayichazwa ke yithi iyayichaza ke manje ukuthi why nithi nicula ngapha namathenda ngapha nabantu emhlale njalo neclose nabo kwenzakalani uma kuzoqhaphazeka abantu bakithi. Siyakusupporta Dlamlenze, umculo wakho siyawuthanda kodwa ngeke sivume ukuthi udlale ngabantu bakithi. Njengamanje ngihamba no communication we-province communication. Is there anything ongayitshela uKhuzani nje no MEC ngoba kufanele sibatshele ukuthi lento abayenza la is not right. No Bishop usukhulume konke kodwa engakugcizelela Khuzani sondela kulekelelwe abantu uzongcolisa igama lakho suka emaphupheni enkohlakalo kakhulukazi ushomo wakho lo Nomagugu simelana uMEC kume ephupheni lakho yeke inkohlakalo. Abantu bayakuthanda but uzongcolisa igama lakho lezinto lokuzenza. Le mpika ayiphelileke la sizoqhubeka and ngeke kugcine wena kuzogcina abantu bakithi ngesivume kudlalwa abantu bakithi siwumkhonto wesizwe kakhulukazi neZN. Ngeke sivume ukuthi abantu bakithi bexhashazwe abantu abafuna ukufeza izinhloso zabo, abantu abaphila njengey'nkungu abadla igazi labantu. Thina sizodila nawe ngayo yonke indlela but ngokomthetho seyistep sokuqala lezinto basihlangene la. Sizahlala phansi kukhulunywe wena uyabaleka uletha le genge yakho leyindlu angazi induna ingena kanjani la eKhuzani ngoba induna zomculo lezo sinika zona sezokumndaba zomsebenzi la. Kodwa ke Khuzani sondela nje basikhulume ngoba lenye engizama ukuyenza ngeke yenzeke mandla.